I-NFP yaphutha ukhetho lwango-2019 ngenxa yomdonsiswano obuholi, kanti leli qembu laqinisekisa ukuthi lilandele yonke imigudu kwa-IEC ukungenela ukhetho lwangoNhlaba nonyaka. Kanti-ke lethule usomqulu walo wezethembiso zokhetho Ondini. Unobhala jikelele waleli qembu Kenan Mdletshe uthi izinto eziseqhulwini kusomqulu wokhetho kubona ukuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya. Njenge-National Freedom Party siyayinikela ekuthenini sizoqinisekisa ukuthi indawo zasemakhaya zithola intuthuko ngendlela efanelekile lokhu i-rural development. Sizofokhasa kakhulu indawo zasemakhaya ngoba sesibonile ukuthi le minyaka ngamashumi 30 eyedlule sathola inkululeko. Abantu basemakhaya basasilele ngemuva uma kuziwa kwezentuthuko. Leli qembu liphinde lithi likhathazekile ngokuvalwa kwezimboni ezinamathuba emisebenzi kubantu njengasemandeni kwaSithebe. I-NFP ibuyisa izimboni ey'ndaweni zasemakhaya. Uma uya endaweni yasemandeni kwaSithebe kwakunamafemu lapho amaningi kakhulu, kepha onke lawo mafemu asathutha asavala. Uma uya nje eMkhanyakude endaweni yaKwaMhlabiyalingani kwakhona inkampani lapho yayakha amaplangwe, leyo nkampani yavala ngenxa yokuthi uhulumeni okhona awunandaba ney'ndawo zasemakhaya. Kho soqiniseka njengeqembu le-NFP ukuthi izimboni ezazikhona zakhiwe ziletha imisebenzi zithuthukisa indawo zasemakhaya siyayibuyisa. Leli qembu lithi ungaboni ngasolinye kwangaphakathi lisakubeka eceleni njengoba limatasa nemikhankaso yalo. Njengoba sifokhase okhethweni njengeqembu senze sure ukuthi zonke iy'ngqinamba ney'nkinga ebezikhona siyayilungisa. Nalezo ey'ncanyane ey'sasele sinesiqiniseko sokuthi sithathe isinqumo sokuthi siyibeke eceleni sifokhase kuma-elections. Uma kukhona la esibona khona ukuthi akhona okungahambi kahle, sizoqinisekisa ukuthi sizohlala emva kokhetho, kepha njengamanje sithe asibeke konke eceleni sifokhase ngqo kuma-elections. Leli qembu lithi lizimisele ngokusebenzela ngokumela izikhalo zabantu baseNingizimu Afrika.